Litsho kamnandi igwijo le ekhaya jikelele, uzive uright, ubright, ungenayo nto yofright. Siyakwamkela kwakhona, kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sesibini sendaba, kwaye sizitshaya ziqhuma nayo inzwakazi yapha kwaMagweba. Asingabe sapholisa amaseko, kazivele singene kuze ihamba phambili kuleli hora. Kulindeleke ukuthi uMengameli uCyril Ramaphosa acikice ngokusemthethweni ulimi lokutolika ngezandla njengolimi lwe-12 ngokusemthethweni eNingizimu Afrika namhlanje. Inkundla ephakamileyo yaseRhawutini inike bonke abamangalelwa babandekanyekayo kwisicelo sokubanjwa kukaPutin de kube yintsimbi yesihlanu ngomso ukuba baqulunqe iingxoxo zabo neza kuchotshelwa ngoLwesihlanu. Ndikunike wona. Molweni emakhaya, igama lami kuZuko SA, the best Afro Soul artist ka-2023. Ubukele i-Ekhaya Jikelele, apho khona ufumana khona indaba zokuqala, the best music, the best entertainment. Hlala ungayindawo. Kulindeleke ukuthi namhlanje ulimi lokutolika ngezandla, i-sign language, icicwe njengolimi lwe-12 olusemthethweni eNingizimu Afrika. Kulindeleke ukuthi uMengameli uCyril Ramaphosa acikice ngokusemthethweni ulimi lokutolika ngezandla njengengxenye yezilimi ezisemthethweni kuleli endlini zombuso ePitoli namhlanje. Lokhu-ke kuza emva kokuthi phela isishayamthetho sikazwelonke sagunyaza isichibiyelo somthethosisekelo wesigatshana sesithupha ukuba ulwimi lokutolika ngezandla lube yingxenye yezilimi ezisemthethweni eNingizimu Afrika. Lesi sinyathelo-ke simqoka kakhulu phela, kwazise lokho kuzosho ukuthi bathathelwa phezulu abantu abangezwe endlebeni kanye nalabo-ke abaneyingqinamba ezenza ukuthi bangezwa kahle ey'ndlebeni. Kanti-ke bayiy'nkulungwane mbukeli ey'ngama-600 abantu abaphila nesimo sokungezwa ey'ndlebeni kuleli. Sixolise mbukeli ngokuveza ingxelo engachanekanga. Sihlabele mgama, iStats SA iza kubhengeza amanani okonyuka kwamaxabiso. Ukunyuka kancinci kwamaxabiso kungakhokhelela ekubeni ibhanki enguvimba ithi qha ekunyuseni i-interest rate. Osoqoqosho baqikelela ukuba i-CIP iza kuba malunga ne-5.5% ukusuka ku-6.3% ngoMeyi walonyaka. Oko kungamimitheka irandi nangakumbi kunye nasekwehleni kwamaxabiso amafutha. Abe nomhlangano amaqembu ezombusazwe okuyiwo abusayo emazweni ayingxenye yenhlangano iBRICS eBoksburg izolokusihlwa. Lo mhlangano wey'nsuku ey'ntathu uzogxila eqiniseni ubudlelwano phakathi kwalamazwe kanye nokusebenza ngokubambisana. Ethula inkulumo phambili kwalamaqembu, uMengameli uCyril Ramaphosa unxuse ukube ayibophezele kabusha uqinisekisa ukuthula nozinzo emhlabeni ngenhloso yokweseka izinhlaka zenhlangano yamazwe omhlaba i-UN. It is undeniable that there are challenges to multilateralism and global security, and that these tend to affect our continent as well, and the global South much more adversely. It therefore becomes important for the parties to the BRICS political parties plus dialogue to recommit to peace and stability, to support the role of a strengthened and reformed United Nations, and to reiterate our respect also for international law. It is within this context that the dialogue sets for itself a number of objectives that must form the cornerstone of discussions, and these would be BRICS Africa Partnership for Mutually Accelerated Growth and Sustainable Development. The second would be an inclusive multilateral and joint action process on promoting peace and security through dialogue and negotiations. The third would be how we define a path towards an equitable and developmental trade partnership for BRICS. And the fourth would be how best we share experiences on political party renewal and building when it comes to governance and the mutual learning that all of us have to have. And the fifth point could well be strengthen the institutional frameworks of BRICS and how we can deal with the issue of expanding the BRICS membership. Inkundla ephakamileyo yaseGauteng inike bonke abantu ababandakanyekayo kwisicelo sokubanjwa kukamongameli waseRussia uVladimir Putin de kube ngentsimbi yesihlanu ngomso ukuba baqulunqe iingxoxo zabo neza kuchotshelwa ngoLwesihlanu. I-Democratic Alliance isa urhulumente enkundleni ifuna umyalelo wokuba inyanzelise ukubanjwa kukamongameli waseRussia uVladimir Putin ukuba unokuzimasa ingqungquthela yeBRICS eMzantsi Afrika kwinyanga ezayo. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi iRussia ibeke yacaca into yokuba ukubamba uPutin iyakuba sisibhengezo semfazwe kwaye iyakuba ayihambisani nomgaqo siseko ukubeka esichengeni sokubandakanyeka emfazweni neRussia. I-arhente yolwaphulomthetho lwezothutho ezindleleni i-RTIA ithi ngoku ikulungele ukuphumeza umthetho wolawulo lokugwala amatyala ezindleleni i-ACTRO Act ngamafutshane. Oku kuza emva kwenkundla yomgaqo siseko iqinisekise ukuba semthethweni kwalo mthetho kwiveki ephelileyo. Lo mthetho ke walibaziseka ngenxa yetyala lenkundla. Ukuba banzi ngalomba sixhumana naso isithethi se-Road Traffic Infringement Agency uMonde Mkhaliphi. Masikubulise Monde, sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Siyabulisa Kholosa, siyabulisa nakubaphulaphuli nakubabukeli. Enkosi. Enkosi. Mnumzana Mkhaliphi, ngaphambi nje kokuba siye kuvuthondaba, ungayicacisa uthi yintoni i-ACTRO Act? Lo mthetho we-ARTO ngumthetho ophuma phaa kwi-Department of Transport, kwaye thina siyi-Road Traffic Infringement Agency sithi abaququzelela uba lo mthetho mawunabe apha eMzantsi Afrika. Sawuthi sikhumbule lo mthetho ukhe uyasebenza phaya eTshwane naseRhawutini eJohannesburg. Ngoku sithe sisawugqiba ukuvavanya kwezi jurisdictions zimbini, sathi lo mthetho mawunabele phaa kwilizwe lonke. Lo mthetho ke unqontsonqa wawo ngulona ngokuba uncedisa abaqhubi ezindleleni, ubacebisa uba xa bethe bagaxeleka kwimeko yoba babe namatikiti bafunele bohlwayiwe ngamagosa ezendlela, bangenza njani ukususa la matikiti. Okokuqala, abaqhubi bezendlela bemoto bayacetyiswa uba Uba ngabe ufumene itikiti ngendlela engaxolisiyo, iza ngaphambili uzithe iinkcukacha ezo, ukhalaze utsho uthi hayi, andixolanga ngendlela eligosa lezendlela lithe landinikwa ngayo esi sohlwayo. Lilonke uzawuthi ulindeleke uba uzise onke amaphepha ngaphambili. Maphepha lawo azawuthi achaze uba hayi, le meko yenzeke ngolu hlobo nohlobo, ndicela eli tikiti eli malikhansilishwe. Okanye uba ngaba ungumntu onoteksi oneemoto ezinintsi phantsi kwegama lakho, uyakwazi uba uthi amatikiti xa efikile apha kuwe, efike kusithiwa imoto yakho ibihamba ngesantya esiphezulu kwindawo ethile, uthi hayi, ndiqeshe abantu uzibanibani nozibanibani, ngabo kufanele la matikiti athunyelwe kubo. Ngamanye amaxesha abaqhubi bayakwazi uba ufumanise uba akunamali yaneleyo yokuthi ubhatale eli tikiti. Lilonke abaqhubi baye bacetyiswe uba bangaba itikiti lakho ligqithile phaa ku-750 rand, iza ngaphambili ucele uba eli itikiti lakho eli ulibhatale ngezavenge. Okanye kuyenzeka mhlawumbi ngamanye amaxesha uthi hayi, njengoba eli tikiti kuba ngaba funela ulibhatale within 32 days, uye uthe ufumane u-50% discount. So zizo ezo ngcebiso ezo ke u-AARTO athi aziphathele abaqhubi. Eyona yona nto ijongene nayo lo mthetho yokuba sitshintshe indlela esiziphatha ngayo ezindleleni. Inani labantu abathi batshabe ezindleleni eMzantsi Afrika linintsi kakhulu, liphezulu kakhulu. Lilonke ke lo mthetho uzama ukuthi abantu bazame baphucule indlela abaziphethe ngayo ezindleleni. Siyabulela kakhulu ngale mizekelo kuba ibeka nyani umbukeli athelwe ca akhanyele uba kamnye kanye yintoni mhlawumbe angathi xa enengxaki akwazi ukuza nini, nikwazi nani ukuba ningenelele. Ukuba sikhumbula kakuhle, i-OUTA yiyo ethe yanisa ezinkundleni, loo nto yalibazisa ukuphunyezwa kwalo mthetho. Ingaba sithini isikhalo sabo? Ewe, Kholosa, eyona isikhalo sesabo beyibiseso ke sithi hayi, lo mthetho kufanele ube kanti uqhutywa kakhulu phaya koomasipala. Ibisikhalazo soba sokuqala, baphinde bathi i-Road Traffic Infringement Agency iye yathatha amagunya yoomasipala. Sawuthi sikhumbule ithe sawuphuma ke isibhengezo somkundla somgaqo-siseko, yazikhaba zonke ezo ntetho ze-AARTO. Yiyo loo nto sikule ndawo sikuyo nje singuMzantsi Afrika, sikwayiyo ne-Road Traffic Infringement Agency. Emveni kuba sithe saphumelela phaya kwinkundla yomgaqo-siseko singu-Road Traffic Infringement Agency ne-Department of Transport nomphathiswa wezothutho umama uSindisiwe Chikunga, kuthiwa lo mthetho ke ngoku mawunatyiswe kuzwelonke. Yiyo le nto sixakekile singu-Road Traffic Infringement Agency, siphantsi naphezulu, sidibana nabo oogxa bethu kuzwelonke, emaphondweni nakoomasipala, sisithi lo mthetho mawunabele eMzantsi Afrika kuzo lonke. Eyona nto sikuyo ke, eyona ndawo sikuyo ke Kholosa ngoku sithetha nje singu-Road Traffic Infringement Agency, leyo ithi masiqinisekise uba kuqeshwe abantu abaneleyo kwilizwe lonke ukwenzela uba bakwazi uba lo mthetho xa unabayo ufikelela kwiindawo zonke, wonke umntu be nabantu abakufutshane abazathi babancede ngabo, noba umntu useGqeberha, useKapa, useMbombela, useMusina okanye useKimberley eRhalashiwe. Lilonke ngumthetho kazwelonke lowo, sixakekile ngoku, sizisa abantu ngaphambili sisithi mabaqeshwe ukwenzela uba bakwazi uba banabise lo mthetho. Okwesibini, sizawuthi sisebenza nabo noomasipala uba makubekho iiofisi ezivulayo kulo lonke eli loMzantsi Afrika. Oomasipala bazawuthi basincedise, basinike iiofisi phaya kubo ukwenzela uba sikwazi uba sibhale sithi uba ngaba umntu ufuna ezi ngcebiso zika-AARTO makasondele apha kwezi offices. Sawuthi sikhumbule oomasipala esinabo ngokweencwadi zethu baphaya ku-213, around 213. Indlela esizawuthi siqale ngayo ke le nkqubo yileyo izawuthi siqale mhlawumbi ngezigaba ngezigaba, le nto kuthiwa zii-phases. Siqale siqeqeshe abantu namagosa ezendlela. Eyona yona nto nayo iphambili Kholosa yile yoba abantu baseMzantsi Afrika funeka sibacacisele ngokucacileyo uba lo mthetho ka-AARTO usebenza njani, kuba akho mthetho usebenzayo abantu bengawazi. Sizawuthi sithi bhazalala singu-RTIA, sizame siphume kuzo zonke, sizawuba phaya kwi-shopping centre, sibe phaya kwii-taxi ranks, Sibe phaya nakwi-driver testing centers, sicebise abantu uba umthetho usebenza njani. Yiyo le nto sithi abantu mabasilindele, kuba lo mthetho uphathele uluntu lukhulu, kuba sathi sikhumbule ngaphambili abantu bebezifumanisa ingathi bayaxhatshazwa ngumthetho wophathwa kwezendlela. Uba ngaba uthi unikwe itikiti lasendleleni, ungabi nayo indawo yothi utyeshele kuyo, uthi hayi, andixolanga, bufunele unyanzeleke uba uhambe uyolibhatala elo tikiti. Lo mthetho wa-AARTO, njengoba usiza ngoku, abantu bazawuthi bayazi uba at least umntu uyakwazi uba aphume azise izizathu ngaphambili, esithi hayi, andixolanga ngendlela eli tikiti eli ndilinikwe ngalo. Lilonke sithi abantu mabawamkele lo mthetho, kwaye aqinisekise uba beza ngaphambili, sibacebise singu-Road Traffic Infringement Agency uba bangawasusa njani la matikiti abo ezindleleni. Ngaphezu kwoko ke, Kholosa, enye into eyona yonto ibalulekileyo ngalo mthetho, njengoba siyazi uba kukho laa mbandela wamanqaku, la manqaku, i-points demerit system. I-points demerit system izawusebenza njani ke, Kholosa? Isebenza ngohlobo amanqaku awona aphezulu azawuthi umuntu awafumane kuze afumane isohlwayo sokunqunyanyiswa okanye kothathwa i-driving license yakhe, kuxa efumene amanqaku afikela phaa ku-15, 15. Uba ngaba umuntu uthe wophula umthetho, waqokelela amanqaku, i-demerit points zafikelela ku-15, okokuqala ilayisensi yomqhubi lowo ithi inqunyanyiswe iinyanga ezi-3. Ithetha uba loo license izawuthathwa, angakwazi uba aqhube endleleni iinyanga ezi-3. Emveni kwezo nyanga ezi-3 umntu uzawubuyiselwa endleleni. Aphinde ke xa ebuyisele endleleni, uzawulindeleka uba aziphathe kakuhle kwenzela uba ehle la manqaku athe abekwe ecaleni kwakhe, that is i-demerit points ezi zehle. Uba ngabe uziphatha kakuhle iinyanga ezi-3, ziyaphinda yehle nganye nganye qho ngeenyanga ezi-3 uziphathe kakuhle endleleni, ziyehle. Kodwa uba ngaba uthe wafikelela kulaa 15 demerit points, waphinda waphula umthetho kwakhona endleleni, waphinda wafikelela kulaa 15 demerit points, ilayisensi yakho iyaphinda inqunyanyiswe. Okwesithathu, ufikelela kulaa 15 demerit points, ilayisensi iyathathwa ngurhulumente. Sawuthi sikhumbule singababukeli uba le license, le driving license, siyibolekiwe ngurhulumente uba sisebenzise iindlela zakhe. Uba ngaba umntu akaziphathi kakuhle endleleni, uARTO uthi laa driving license mayithathwe kuloo mntu. Xa ithathiwe ke ngoku laa driving license, ithetha ukuthi umqhubi lowo akavumelekanga at all uba aphinde asebenzise indlela. Uzawuthi ke ngoku singu-AARTO, singu-RTIA, simse kwindawo zokululeko, kumaziko ozululeko, aye kwi-rehabilitation program ukwenza ube alulekwe, kwenzela uba aphindisele abuyiselwe endleleni. Or emveni koko aphinde ayoqala ekuqaleni i-driving license, aye phaa ku-K53, ayofunda ngokutsha bakutheni kubalulekile uba aqhube ngononophelo ezindleleni, angabeki ubomi babanye abantu emngciphekweni. So uzawusebenza ngohlobo ke lo mthetho we-AARTO ukwenza uba ekugqibeleni sonke singabantu baseMzantsi Afrika, sonke singabaqhubi, siziphathe kakuhle ezindleleni. Njengoko mnumzana usitsho into yokubana njengo-AARTO nizawuqusha niqushalaze, ningene nixhobise ulwazi abantu ngalo mthetho. UMzantsi Afrika uyabonakala into yokubana bayakhalaza ngelithi lo mthetho ukuzowujoliswa kubo, logama abo esibona into yokubana benzelwa ukugcina umthetho ingabona bophula mthetho abakhulu kwezinye iimeko. Siyabona imigaqo nkqubo ikhona, kodwa umcelimngeni kungasebenzi kakuhle kwabo bekufanele into yokubana bayawuphumeza lo mthetho. Ingaba mhlawumbe isebe lenza ntoni ukuqinisekisa into yokubana bonke ubuqhophololo bamagosa ezomthetho buyajongwa? Kuba kaloku kwezi zikhalazo ndiye ndabona omnye esithi lo mthetho uvusa ikroba so that aba mhlawumbi abenza ubuqhophololo bangenelele. Ewe, enye sesizathu soba kuziswe lo mthetho we-AARTO kungenxa kanye yezo zikhalazo zeziqhophololo ezivelayo, kuthiwe hayi, amagosa ezendlela asebenza ngohlobo nohlobo, kwaye ngawo athi angaziphathi kakuhle kuba athi nawo athabathe inxaxheba ekunyukeni kwezinga lobuqhophololo. U-AARTO uzawusebenza kakhulu ngendlela yekhompyutha. Kuzawuthi kusetyenziswe ubuxhakaxhaka obuphezulu kakhulu ukwenzela uba isandla semfene singangeni naphi na, singafumani ikroba lokuthi lizame ukuphazamisa. kwendlela yokululekwa kwabaqhubi bezendlela. Izawusebenza ngohlobo ke le nto ekholosa. Izawuqala xa igosa lezendlela lithe laphaya endleleni limisa imoto, lisithi hayi le moto yophula umthetho, sizawuzama uba iincwadi ezi zibhalwa ngeballpen zisuswe ngoku. Sawunikeza ubuxhakaxhaka ii-gadgets kumagosa ezendlela. Ithi itikiti xa libhalwayo endleleni libhalwa phaa kwikhompyutha, nawe mntu ongumphuli-mthetho naye asayine phaya endleleni. Emveni koko ugosa lezendlela nalo lisayine phaya kwikhompyutha, licofe iqhosha, yonke ezaa nkcukacha zokuba uzibani bani wophule umthetho wezendlela uyahamba ngoko nangoko, uyahamba uyogaxeleka phaya kule nto kuthiwa yi-National Contravention Register. Incwadi leyo abantu bophula imithetho yezendlela ibhalwe khona. Yikhompyutha kakhulu enkulu ke leyo ephaya edibene noNatis. Yonke ezaa nkcukacha bendichazile uba xa uphule umthetho kukho iintsuku ezingama-23 ethi ulindeleke uba uyolibhatalela tikiti kumasipala apho uzawufumana khona u-15% discount. So ke ngoku iklokho iyaqala ke ngoku ubetha. Unikwa itikiti namhlanje 32 days iyabetha iklokho. Loo nto ayenziwa ngesandla somntu, ihamba phaya kumatshini, akho mntu ukwaziyo. Xa ugqithe iintsuku ezingama-23 singenelele singu-RTIA, onke ezaa nkcukacha zomphuli-mthetho ziza kuthi siyamthumelela le nto kuthiwa yi-courtesy letter, simkhumbuze uba ngomhla othile wophule umthetho wezendlela, lulonke hamba uyodibana nomasipala waseNojohannesburg, udibane nomasipala waseMbombela uba ubuseMbombela, okanye umasipala waseKapa uba useKapa, hamba uyobhatala eli tikiti. So iintsuku ezingama-23, 32 ezoqala ziyagqitha. Sikunikeze ezinye iintsuku ezingu-32 again ezingama-23 uba ubhatale uyolungisa eli tikiti. Kukuwe uba ngaba uzikhethela eyiphi na kwezi ngcebiso bendinike zona ndithi zine, uba ufuna ubhatala 50% okanye ufuna ubhatala, okanye ufuna ulikhaba eli tikiti, okanye ufuna ubhatala ngezavenge, okanye ufuna utyumba umntu ebeqhuba imoto yakho ubana ibingenguwe ebeqhuba imoto. Xa zithe zagqitha iintsuku ke ngoku eziyi-32 zesibini, that means sineentsuku ngoku eziyi-64 apho umophuli-mthetho lowo angakhange eze ngaphambili uzolungisa eli tikiti, uzongqengqeza okanye uzochaza uba kwenzeke ntoni na. Xa uthe akweze ngaphambili kwagqitha iintsuku ezingu-64, into ethi yenzeke uyavalwa phaa kwikhompyutha. Igama lakho awukwazi uba uphinde uvuselele i-driving license yakho, awukwazi uvuselela idiski yemoto yakho. Sinele nto kuthiwa yi-enforcement order. That means itikiti lakho ngoku lifikelele kulaa nto kuthiwa yi-enforcement order, apho ke ngoku ungakwazi ukwenza neyiphi na izinto endizichazileyo. Noba ngumqhubi wetruck okanye ngumqhubi we-ambulance okanye ngumqhubi weteksi, laa nto kuthiwa i-public driving permit yakho nayo ithi irhoxiswe, ungakwazi ngokuqhuba endleleni. Lilonke uyanyanzeleka ke ngokuba uze ngaphambili uzolihlawula eli tikiti, okanye uzongqengqeza uchaze izizathu ezo. Le nto kuthiwa i-representation, uzise amaphepha uba ngaba usafuna ulikhaba. Uyaxhomekeka ke naloo maphepha uba aza kwamkeleka na. Uba ngaba awamkeleki, izawuthetha uba elo tikiti ke ngoku lizawuhlala phaa, uzawunyanzeleka uba ulibhatale. Eyona nto iphambili ke kholosa esizama uba siyicele kubaphulaphuli nakubamameli yoba abantu mabazithathele ingqalelo ezi ngcebiso zika-AARTO sizizisa ngaphambili. Kwaye nawo la maxesha aphaya kwikhompyutha, lo 32 days ndithetha ngayo, lo 64 days ndithetha ngayo, akho mntu ukwaziyo umchukumisa phaa kwikhompyutha. Yiyo ke ngoku lilonke sisithi akho sandla semfene sizawuthi singene xa kusebenza u-AARTO. Zonke izinto ziphaa kwikhompyutha, zi-automated. Kwaye ke ngoku lo mthetho uqinisekisa uba abantu bayawuthobela. Eyona nto siyijonge kuyo yoba siziphathe kakuhle, kwehle amazinga endlela engozi ezenzekayo ezindleleni eMzantsi Afrika. Ingaba mhlambe njengoko uthethile into yokubana zikhona amakhasi okanye izinto zonxibelelwano ezawusetyenziswa ukuqinisekisa into yokubana amagosa ezendlela athi mhlambe xa ikwazi into yokubana ahlale phantsi enxibelelana nabaqhubi bayakwazi ukufumana ingcebiso. Ingaba mhlambe oku kuzawuqala nini? Ewe, uqeqesho kwamagosa ezendlela Kholosa kuyaqhuba sithetha nje wona. Sisebenza noogxa bethu uRoad Traffic Management Corporation. Kukho amagosa ngapha ku-25,000 esinawo ezindleleni zoMzantsi Afrika. Sisebenza no-Road Traffic Management Corporation. Uqeqesho kwamagosa kuyaqhuba sithetha nje. Sathi nje saphazanyiswa ngulo mba lo mthetho waye wasiwa kwinkundla yomgaqo-siseko. Ngaphandleni koko ngetheba sesingaphambili kakhulu, ngesigabadele kakhulu ukulungiselelwa kwalo mthetho. Lilonke iyaqhuba laa nkqubo yokuqeqeshwa kwamagosa, kwaye ngoku sizama ukuthi amagosa ezendlela masizameni sicinge ngokutsha ngokupheleleyo ngendlela esithi siziphathe ngayo nathi ezindleleni, ukwenzela abantu bangafumanisi ingathi xa ezindleleni baphatheke kakubi, ingathi siyabaxhokosha, ingathi siyaba-intimidate ezindleleni. Nantso i-culture entsha u-AARTO aza nayo, uba makubekho intsetyenziswano enkulu phakathi kwamagosa kunye nabo abaqhubi bezendlela, ukwenzela uba sonke abaqhubi bezendlela bangabi nezimvo zokuba hayi amagosa ezendlela ayabahlukumeza okanye enze ntoni, that is baya-intimidate ngegama lesilungu. Nathi singabantu baseMzantsi Afrika sizawuthi siyabacela abantu uba mabawulindele lo mthetho. Sizawuza nazo iinkcukacha, sinayo i-AARTO mobile app, abantu nabo ngoku banongena kuyo singu-RTA. I-AARTO mobile app abanoyifumana nayo phaa ku-Google Play Store, umntu ayidownloade ukwenzela uba afake i-ID number yakhe, atshekishe uba ngaba unawo namatikiti ka-AARTO. Okwesibini sinayo nayo newebsite yethu uarto.gov.za, umntu nayo unoya kuyo afike afunde ngokunabileyo uba lo mthetho usebenza kanjani na. Sinayo ne-call center number abantu abathi nayo bayifowunele ukwenzela uba bafumane iinkcukacha ngalo AARTO. Inomboro leyo ithi 086 122 7861. Bangayifowunela loo nambara ukwenzela uba batshekise. Sathi sikhumbule uba ngoku sisathetha ngo-AARTO Kholosa. Kukho umahluko phakathi ko-AARTO lona ulapha eRhawutini nasePitori, that is Johannesburg and Pretoria, kunye nomthetho osasebenzayo ngoku kwizwe lonke, lo mthetho kuthiwa yi-Criminal Procedure Act. Kodwa umntu bangaba uthe waqhuba wazogqitha kule ngingqi yaseRhawutini, that is ePitori naseJohannesburg, bangaba mhlawumbi unomrhano woba mhlawumbi unetikiti owathi walifumana, naye elo tikiti lizawuthi livele. Kodwa wona amatikiti lana aphantsi ko-Criminal Procedure Act asekhoyo ngoku kwiindawo ezininzi zoMzantsi Afrika, mhlawumbi awazovela apha kule khompyutha yethu. Masibambe ngazo zozibini mnumzana ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana ababukeli bafunde nto. Siyabulela kakhulu Kholosa, niphinde nisibize, sisaya phambili ngalo mthetho. Zininzi iinkcukacha sizawuthi sikhuphe ngawo, ezawuthi zicebise abaqhubi bezendlela. Enkosi kakhulu. Sibamba ngazibini. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye kaloku umnumzana Monde Mkhaliphi, nosuka kaloku e-Road Traffic Infringement Agency, esixela banzi kaloku ngomthetho we-AARTO kaloku ukwaxhobisa ke nabagibeli nabaqhubi into yokubana baqiniseke ezindleleni, ukwaqinisekisa kaloku into yokubana namagosa ezendlela afumana uqeqesho ukuqinisekisa ukhuseleko nobuqhophololo. Masithi qhu evenkileni ungayindawo, siyabuya emva kwale ntengiso. Enkosi ngokuhlala nathi, nisasibukele apha ekhaya jikelele. Umbhali nongumdidiyeli oyintloko womdlalo weqonga wesiNdebele uLebo Dlamini udidiyele omnye umdlalo obizwa Impande Yesono odlale ku-SABC 1 ngecawe kwiveki ephelileyo, ibingumhla ke we-16 July. Ikhona ke neminye imidlalo yeqonga eveliswe yile nzewakazi uLebo. Namhlanje ke ulapha enkqubeni e-studio sinombhali ke uzokwabelana nathi ngalo mbhalo wakhe. Lebo, masikubulise sikwamkele ekhaya jikelele. Uyaphila? Angithokoze Kholosa, ngiphilile. Wena uvuke njani mntakababa? Awu, ndi-bright, ndi-right, andina-fright, ingakumbi usindwendele apha enkqubeni yethu. Mandiqale ndithi halala ngomsebenzi eniwenzileyo, kuba sithe xa sithetha watsho into yokubana uSunday logqithileyo ibiqala ngqa ukudlala kumabonakude. Iye kunjalo, and siyathokoza kakhulu ukuthi nisimeme nizokuhlala nathi ukuze sikhulumisane ngalo mdlalo esiwuhlolileyo. Wow. Sifuna usibuyisele emva xa senihlala phansi nisithi sifuna ukuba nalomboniso othi Impande Yesono. I-inspiration behind le idea isukele phi, njengoko siyibonile into yokubana niye nayimanifesta yaba i-reality? Umdlalo othi Impande Yesono kumdlalo engithe nangihlala phasi ngiqala ubujamo bempilo yami nempilo yabantu ekuhlaleni, ngabona ukuthi no, angukhiphe abantu bakhona ukubona. Umdlalo lo, Kholose, ukhuluma nge-GBV kuhle kuhle, ugandelela khulu begodu uhleli khulu endabeni ye-GBV. Abantu abaningi bengubo kunye nabembaji bayadlula kulobu bujamo lobu, kodwana abakhulumi, abayiphathi, abaveli. Kodwana ngathi nangihleli, ngombana ngingomunye-ke nami owabalihoba le-GBV, ngathi awa, angiyitlole begodu ngizame indlela zokuthi ingavezwa, abantu bakhona ukubona, bakwazi ukufunda, ngombana nasikhuluma ngento ezinjengalezi abantu bayakhona ukufunda, balimuke, baphandlululeke, bese bayaphuma nabo bathi, "Awa, nathi singabanye abadlule kulobujamo lobo endlule kibo, sibawa ukuthi nisihelebhe." Abahelebhekileko bakwazi ukuhelebha abanye, nabo baragele njalo phambili. Siyabona phana into yokubana hayi, kuyasetyenzwa, i-production kunzima, and ndiyayithanda kakhulu le nto oyithethayo yokubana lo mdlalo uthetha ncakasana nempilo abantu abaziphilayo ekuhlabuleni, ingakumbi umba we-GBV. Khawusibalisele into yokubana bekunjani ukushicilela lo mboniso, kuba uyabalisa into yokubana niwenzele phaa kwaNdebele. Iye, kunjalo, siwenzele kwaNdebele. Ukuwutlola lo mdlalo azange kube yinto ebudisi khulu, ngombana kuyinto efaka phakathi hlangana impilo yami nempilo ke yabanye abantu nangiqala ekuhlaleni. Ukuwutlola ke lo mdlalo lo kube yinto ehle begodu nemnandi, ngebangela lokuthi sithome saba ne-workshop yokusifundisa ngokutlola nangokuveza nangento eziningi ezifaka phakathi abo makeup, abo lighting control, cinematography. I-workshop engikhuluma ngayo le iyalethwa yi-Ego Visuals, ikhambisana ne-Elangeni Generations, Barberton Mines kunye ne-Pan African Resources, ekungibo abantu abasinikeze leli thuba lokuthi sele nitlonile begodu-ke nali ithuba, dlulelani phambili nuveze abantu babone. Ngithanda nokuthokoza khulu i-SABC 1 ngokuthi siphe ithuba lokuthi awalethani abantu ekhaya bakhona ukuwubona. Akusingibani nobani-ke nokho banethuba lokuvela ku-SABC nofana umbereko wakhe uvele e-SABC. Siyathokoza ngombana siyazi ukuthi i-SABC kulikhaya elikhulu, iSewula Afrika yoke ihlangene. Lokho-ke kwenze ukuthi nokho nathi sibe namandla nomdlandla wokuthi sikwazi ukuragela phambili, njengombana sazi-ke mntakababa ukuthi ilimi lesiNdebele neSiswati kunye nesiPulana ekhethu eMpumalanga kumalimu angathathelwa phezulu khulu eSewula Afrika iphelele. Kumalimu engathi singathi nasiyikhuluma kuhle sithi kumalimu abekelwe emuva, kodwana-ke leli thuba esilitholileko sikwazile ukuthi siwaveze lawo malimu engikhuluma ngawo, ukuze ukuthi abantu bakhona ukubona ukuthi awasikhona, siyaphila begodu sinawo namakhono, singakwazi ukuthi sizenze into ezifana nalezi, siragele phambili. Yazi indlela osithetha kamnandi ngakhona isiNdebele. I hope into yobana awukho behind the scenes, ukhona na kwi-front camera. Ngikhona mntakababa, ngingomunye-ke wabadlalako khona la. Ubaba obetha unkosikazi wakhe lo ubetha mina. Ngingumma-ke, nginobaba engikhambisana naye lapho kade angubaba wakwami eskrinini, uMosutunana wakaMahlangu. And uyabalisa into yokubana nawe kaloku uye waba lixhoba le-GBV, ngoku ufumana ithuba lokuba loo nto uyi-acte out. So ndifuna ungena, ngaphambi kokuba singene into yobana abantu mhlambe bayifumene njani, ndifuna ungena ke ngoku xa sowungena kwi-character, ii-emotions zakho, knowing that this is something oye wadlula kuzo, uzichanela njani? Kube nzima khulu ngombana ngibuyele emva, ngaphila leya pilo ekhangiyiphila ngalesa sikhathi. Kube budisana khona nangithi ngiyayiqala, ngombana kunamasini lapha ngilila khona, kungibizile ukuthi angibuyele emva ngiyokungena ngaphakathi, ngombana i-character nawuzayiportraya ngendlela efaneleko kufanele ukuthi ube ngiyo, uyiphile. So ngetjhudu elikhulu-ke mina ngidlulile kulobo bujamo, kodwana kwaba buhlungu ngoba kungibize ukuthi ngibuyele la sengizitshela ukuthi ngidlule khona. Kodwana-ke ngonobangela wokuthi ngiyazi ukuthi kunomuntu engifuna ukumlapha ekhaya, ngikuthole nokho kungasibudisi khulu, ngombana ngazi ukuthi nginomnqopho walo mdlalo lo. Umnqopho wami kulapha nasele udlulile ebujameni obunje, ukwazi ukusho ukuthi mina ngikhambile la, ngadlula, kuba lula ukuthi uyiphile impilo leyo, ngombana uyazi ukuthi kunomuntu oqalene nobujamobo ufuna ukumlapha. Abantu abaningi bezile kimi bathi, "No, siyabawa sesi ukuthi usihelebhe," ngombana ngemva kokuthi ngihlukumezeke ngale ndlela engihlukumezeke ngayo, ngadlula ngaba nobulwele be-depression. Abantu abaningi beza kimi, including abantu bembaji, Kholisa, bathi, "Sesinathi usibona sinje, singakhulumi, simadoda sithwele, siyabawa ukuthi usihelebhe." Ngikhuluma nawe nje sihleli la mntakababa, kunehlelo esele silenza eliphathelene nobulwele be-depression kunye nakho ukuhlukumezeka lokhu, nalo esizoliveza ukuthi abantu ekhaya bakhona ukulibona, bakhona ukulapheka kuhle, ukuthi nasele udlulile ebujameni ubambe osemdisini, umdose, ukhambe naye, umtshele ukuthi lapha siyakwazi ukuthi singadlula, sidlula ngalindlela. Ukuhelebha omunye umuntu naye. Uzokwazi ukuthi ahelebhe omunye umuntu. Lokho kwenza ukuthi sibe sisizwe esiphilileko, sisizwe esihelebhekileko. Ngenene unqina amazwi athi intaka yakho ngoboya benye. And inhle kakhulu into oyenzileyo yokuba uye wajonga isimo sakho, waqonda uba ndingasebenzisa into yokubana ndi-empowerishe omnye umntu, ukuqinisekisa naye abone uba no, kuyadluleka, noba mhlawumbe ungabethwa uthini, kuyadluleka ube nje. Njengoko kaloku siyibonile ngeSunday idlala kumabonakude, uthethile ke nge-preparations into yobana bengalulanga kuba kaloku niyenzela phaa kwaNdebele. When it comes to preparation, i-equipment nantoni, ingaba mhlawumbe abantu baseNdebele noMzantsi Afrika uphela bathe xa beyibona ngeSunday bathini? How was the response, especially from social media? Eyi, bayamkele kuhle khulu, mntakababa, ngifuna ukuleya mala, bayamkele kuhle khulu, bayithabele, bayithandile. Social media is buzzing ngepande yesono, begodu basayilambele, bayayifuna ukuthi ngathana ingaragela phambili, kodwana-ke sinethemba lokuthi i-SABC, njengombana isiphile ithuba nje, izokwazi ukuthi isiphe elinye ithuba lokuthi awa, vezani godi neminye imidlalo nofana ragelani phambili ngayo yona le. Kube budisi-ke nokho ukuyenza ngombana kade siyiberegisa ngelimi lesikhuwa bathi a limited budget. Asikakakwazi ukuthi siberegise i-equipment esezingeni eliphezulu, i-equipment esiyazi ukuthi ngiyo esezingeni elifunakalako le-TV. Kodwana-ke nokho i-SABC 1 yathi nanoma niberegise amakhamera wenu enihlala niwaberegise ekhaya, izani nawo, abantu abakhona ukubona. Siyabawa-ke nokho ukuthi njengomphathiswa wethu uThandi Shongwe eMpumalanga kunye noma usiphethe kuRefilwe Tsipane, abasibize njengombana sima-artist, bahlale nathi phasi ukuthi mani nazi inkinga enihlangabezana nazo ukuze niragele phambili, nikwazi ukuthola nama-equipment aqakathekileko asezingeni eliphambili, singanihelebha ngani. Sifane neminyango ekhona la eGauteng, esiyaziko soke ukuthi i-GFC ikhona KwaZulu Natal, la ungathi uyaqala bayakwazi ukukhipha amafilimu, not ifilimu. So nathi siyabawa ukuthi akhe basibize, bahelebhisane nathi ukuze sikwazi ukuthi sikhiphe okufaneleko okuzokuragela phambili njengesitjhaba samaNdebele, isipulana sivele kunye neSiswati siragele phambili. Kodwana sinethemba ukuthi bazosihelebha. Hayi, helebhani, amasebe, helebhani, helebhani, basikwizeni ini mani. Ngaphambi kokuba siqhubeke nale ngxoxo, siyathanda into yokubana sirhabulise mbukeli, sikufincise kumagqabantshintshi alomdlalo. So I heard they call guys like you Mfwethu. Ngowami, ngiyakuthatha-ke. Nokho-ke uhulena nguye ufanele athole igcwalisana. Awunesibindi. Inkinga zakho ziningi. Bani ngisebenzele kuhle la. Umfazi lo ngimfuna wona. Kaya. Ngiyakhanyisa, ngiyathumisa ngeke. Qale mina ngedwa, qale mina ngedwa. You know why I'm calling. Where's my money? Oh, I'm glad that you want to explain. Hayi, sisazokhala, sisazoshuba. Hayi, mhle lo msebenzi ndiwubonayo, and eyona nto indenza ndizince ngani kukuba nisuka kwi-province, zange nisuke nithi no, sifuna uze eGoli, nithathe abantu benu nakhasta kwalapha kwaNdebele. Ukuqinisekisa nje into yokubana ungathi xa ujonga kwi-social media, ujonga umxholo walomdlalo, ingaba uthetha ncakasana nababukeli njengoko uye wachaphazela nomba we-GBV, zintoni mhlawumbe ezinye izinto ababukeli abangathi bazilindele kulo mboniso? Umdlalo lo uveza ukuhlukumezeka kwabomma nabantwana, uveza ukuhlukumezeka kwabantu bembaji, uveza nokuthi abantu abaningi bayayithola imibereko, kodwana umuntu azithole sekakuba mashonisa ngebanga le level nofana i-standard sepilo azibekela sona. Uthola ukuthi he is living above his means, akasakhoni ukuthi angafinyelela. Lokho kwenze ukuthi agcine sekahlukumeza lo ahlekisana naye ekhaya ngebanga lokuthi ngaphandle une pressure, nangendlini ufunyana i-pressure. So abantu abaningi bayaphandlululeka ngalomdlalo esiwuhlolileko. Lebu, masibambe ngazibini ngexesha lakho, kwaye siyi ekhaya jikelele siyazinca ngomsebenzi omhle eniwenzayo, kwaye sijonge kuni, sijonge lukhulu kuni, sithi ntingani zitakandini nawunqanda zinkwenkwezi. Siyathokoza. Cela ukuphi high five? High five. Right, mbukeli wami, besixoxisana kaloku naye uLebu esuka phana kaloku kwaNdebele ngumboniso wabo omtsha kraca othi Impande Yesono. Qiniseka kaloku mbukeli into yokubana xa kungecawe uthe zava uyababukela kwinkqubo yakho ephala phambili uSABC 1. Ngoku masithi qhwi evenkileni, ungayindawo, siyabuya emva kwentengiso. Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ukuthi usahlezi kanye nathi la ekhaya lakho elifudumele. Mbukeli, ey'nsukwini ezimbalwa ezedlule sibe nengxoxo ekhethekile nomlomo wengonyama uMisuzulu kaZwelithini okungumntwana wasonkweni u-Afrika Zulu. Ugeqeke amagula ngezinto ey'ningi ezenzekayo endlunkulu kaZulu, ingxushunxushu, imibiko yokudunguzela kwengonyama, unomthebe wesizwe kanye nokuyibophezela kwendlunkulu ukusebenzisana ne-SABC. Intatheli-ke esimkantshubomvu Calvin wakwaDludla ubese senthini eGoli eyoxoxa nomntwana. Ekhuluma engxoxweni ekhethekile nophiko lwendaba ze-SABC SNT neGoli, umntwana wasonkweni okuyena mlomo kaNomthebe wesizwe uthi lawo malungu omndeni angahambisani nezinqumo ezithile zasendlunkulu sengathi angagcina kubonile ukukhanya. Labo abangenayo ivision emndenini, abangathintekile umoya ongcwele wendlula mithi, umoya ongcwele wesihlalo ongabathintile, ngeke siye ukukhuleka sithi abafundisi ababakhulekise ukuze nabo bekwazi ukubona lento esiyibonayo, lento lena ebonwa uZulu. Ngoba ubona nje indlula mithi mayivela kwi-TV iqhamuka ithi noma ikhuluma umhlaba wonke uyanyakaza, ukunyakaza amanzi ezibeni. Ngakho ke into engaka sithanda ukuthi yenzeke kube khona uZulu usungaphandle. uZulu akabuye owakhohliswa ukuthi indlula mithi khona enye okudlula lelibhubesi, alikho elinye ibhubesi eliyophatha uZulu. Akukho omunye umphefumulo kaNdaba kacetshwayo kaDini Zulu oyophinda utholakale. Yilo leli bhubesi esinalo. Sicela bakwethu ukuthi uZulu abuye azo-enjoya ukhisimuzi ekhaya, kuyabuswa ekhaya. Umntwana wasonkweni uthi imibiko yokudunguzela kwengonyama yesizwe samaZulu kwakubikwe nokuthi iyolashwa eSwazini, lokho kwakungamampunge ayeqhutshwa abathile ngey'nhloso zabo. Asifuni ukuthi bese kuqanjwa amanga kuthiwa inkosi i-admithiwe, kufana noma kuthiwa inkosi mhlawumbe iyagula bese sithi thina ayiguli. uZulu akayifuni lonto, ufuna iqiniso ngakho sonke isikhathi. So thina siyibophezele ekutheni uZulu akwazi iqiniso. Ngakho-ke uma ugulisa inkosi yakwaZulu, ukhulisa uZulu, uzomlapha ngani? Sothatha apha amakliniki ukulapha wonke laba bantu. Ngakho kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukuthi iqiniso silibambe, abantu bakwaZulu sibatshele indaba okuyizo. Uma inkosi igula sibike ukuthi inkosi iyagula, kodwa asikwazi ukubika ukuthi inkosi iyagula ingaguli. Umntwana uGebizizwe kaNqandulana wasoSuthu uthi yebo ikhona ingqinamba ekhona endlunkulu kaZulu, kodwa akusiyona into entsha, kwenzeka nakwamanye amakhosi afaka phakathi uMamonga. Umlando uyayiphinda, kwenzekile kuMamonga naye wathi ngesikhathi eguqile basuka kwathunyelwa uMbombo noMashungu waseMambatheni khona waNongoma, wathi wabobiyela indlunkulu ukuthi njengamanje ilanga lishonile. Wathi mayifika behlangana kwase kuthiwa ulwandle lizokhuzwa kubani ngoba alishoni ilanga lapha ekhaya. Kwase kuthi umntwana uNyawana wayemdala lwakhuzwa kuye khona lapho, kwaqhutsheka ngoba ubukhosi abekwa uhulumeni, bubekwa umndeni osukwazi ukuthi iy'nhlaka zimi kanjani. Bathi mabukhuza ulwandle lapho kwafika isikhathi emavikini sekufanele ukuthi ayotshalwa kwaNobamba ngoba yilapho amakhosi ayebekwe khona. Kwase kubonakala ukuthi mase kufanele atshalwe sekukhona into enjengale esike sayibuka oyibusayo. Kwase kutholakala ukuthi ulwandle luyaqhubeka ngapha kodwa into esuke idalwe uNkulunkulu. Kwase kubonakala ukuthi umntana omlungu uHarriet Collins owawuyena mmilo wa izinto zindala, wabe sethi cha akwengeke lo okhuzwa kulwandle. Wathi mayiveza iphepha uye wathi akwimi, wayesebuza ukuthi uphi uMaphumzana umntwana nakwathiwa nangu. Umntwana u-Afrika Zulu uphawulile ngomdlalo uNdabamlonyeni oqoshwe yisiteshi esiyimele iShaka Ilembe, wathi bayimisela ukuxoxa nalesi siteshi ngokuhlanekezelwa komlando. Uthi-ke bayimisela ukuthi banikele ngisho enkantolo uma kudingeka. Asili nokuthi entertainment fanele o-producer bema-television bedayise. Kodwa akungenziwa lokho at the expense of isizwe. Ngathi msakazi ngisazobuya ngizogxila nawe kulolu daba, kodwa khona okuthile inyathelo esizoyithatha uma ukuthi kufanele thathe ezomthetho, uma ukuthi kufanele bebizwe laba abantu be-channel bezosichazela ukuthi ingabe konke lokwenzeka kanjani. Okwesibili, ngiyazi ukuthi bayiqasha ngokuthi ingonyama ifikile lapho yazoshutha. Ingonyama iyabizwa zonke indawo, izolo nje bikuMayweather yafike yashutha kaMayweather. Akusiyo ama-ideas ingonyama wonke lawo lapho esuke ishuthwa khona. Lokho kuyi-photoshoot. Inkosi iwumuntu onomusa, asikaze senze ipolicy evimba ukuthi ingonyama ihambe ishuthe. So inkosi yafika lapho, akusho ukuthi inkosi iyavuma anything. Inkosi kufanele ibhale incwadi, isayine izinto, akukho into enjalo. Inkosi ayikaze inikezele malungelo anjalo ukuthi akuxove umlando wesizwe. Uma uZulu ekhuluma ethi akaneme, therefore kusho ukuthi uZulu akaneme, therefore kusho ukuthi indlunkulu kumele isukume kube khona okwenzakalayo. Umlomo wembube uthi-ke bayayibophezela ekutheni basebenzisane nesiteshi i-SABC ngoba bawazi kahle amandla kanye ney'gidi zabantu abathembele SABC ukuze bathole ulwazi, kwazise i-SABC iwumsakazeli womphakathi. Ngamqinisekisa uZulu ukuthi cha, iyo ivoice yesizwe u-SABC. Unguye okuthiwa unguyena ukuzobika indaba zesizwe. Thina soqhubeka ukuthi siphakele u-SABC ngazo zonke idingo seyindaba ezifunakalayo eqhamuka endlunkulu. Angeke kube khona inkinga kuthiwa intatheli ze-SABC seyivalelwe ngaphandle, mhlambe sekumele ikhiphe imali ukuze zizokwazi ukuthi zenze ama-interviews. uZulu udeserve better, okungcono ukuthi athole information ngoba injalo. Phakathi kwabantu ababekhona lapha umntwana wasoSuthu umenzi wethu kaThandayiphi kaSolomon kaBhekuzulu, kanti imbube ngalo usuku olufanayo ivakashela isiteshi somsakazo iMetro FM khona eSABC iyoba nenkulumo ngxoxo khona. Osomlando bathi-ke kucace ibha ukuthi khona ukungaboni ngasolinye phakathi kwengonyama uMphamephuci ikhubalo lenyanga kanye nondunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi. Kanti osomlando bathi-ke le yinto okumele isukunyelwe ilungiswe ngaphambi kokuthi iphume esandleni. Ebuzwa ngalolu qhakeko umntwana kwaphinda ngene ekhuluma nabezindaba wathi ayikho nhlobo into efuzeleyo. NgiwuCalvin wakwaDludla ey'ndabeni ze-SABC, ngibika ngiseGoli. Njengamanje ke mbukeli sixoxa nencithabuchopho kaSomlando kanye nesazi samasiko uKhaya Ndwandwe. Babo Ndwandwe, asikubingelele sikwamukele ohlelweni. Yebo, ngiyambingelela dadewethu nonke kanye nababukeli bohlelo bakhe emakhaya. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Ngaphambi nje kokuthi siye phambili Mkhatshwa, akwe udwebele nje umbukele ekhaya isithombe esicace bha ukuthi yiziphi lezi nxushunxushu ezenzeka endlunkulu kaZulu. Dadewethu, into yasendlunkulu ibucayi ngoba cishe into eyasuke sayibona yenzeka kuphuma kweyitatimende ezimbili ukuthi omdala uyadunguzela, kwaphuma esinye sithi omdala akadunguzeli. Lokho kwaba yikho ukushayisana esakubonayo thina singumphakathi ukuthi ungathi khona okungabibikho ukuvumelana kahle hle. Yebo Mkhatshwa, bengizocela nje ukuthi silalele kunombiko esowudlala khona manje engicela ukuthi siwulalele sobabili, emva kalokho ke sobe sesixoxa nawo ngawo umlomo wembube lo umntwana wasonkweni ke ephawula ngokwenzeke. Umlando uyayiphinda. Kwenzekile kuMamongo naye wathi ngesikhathi eguqile basuka kwathunyelwa uMbombo noMashungu waseMambatheni khona waNongoma wahamba obiyela indlunkulu ukuthi njengamanje ilanga lishonile. Wathi mayifika behlangana kwase kuthiwa ulwandle lizokhuzwa kubani ngoba alishoni ilanga lapha ekhaya. Kwase kuthi umntwana uNyawana wayemdala lwakhuzwa kuye khona lapho. Kwaqhutsheka ngoba ubukhosi abekwa uhulumeni, bubekwa umndeni osukwazi ukuthi inhlaka zimi kanjani. Labo abangenayo ivision emndenini, abangathintekile, umoya ongcwele wendlula mithi, umoya ongcwele wesihlalo ongabathintile. Ngeke siye ukukhuleka sithi abafundisi ababakhulekise ukuze nabo bekwazi ukubona lento esiyibonayo, lento lena ebonwa uZulu, ngoba ubona nje indlula mithi mayivela kwi-TV iqhamuka ithi noma ikhuluma umhlaba wonke uyanyakaza. Yebo Mkhatshwa, lapho ke kulawo mavideo naleyo lo msindo obuzwa ke kuqalwe lapha umntwana uGebizizwe yena kube phawula nje ngomlando weyinxushunxushu zasehlalankosi. Emva kwalokho ke sibe sesizwa ke umntwana uAfrika naye sechaza ke ngeyinxushunxushu ke ezenzeka endlunkulu. Ingabe wena kuthini kwakho ukuphawula mayelana lokho kusho umntwana wasonkweni? Cishe njengoba echaza sikhuliswe dadewethu lapha emakhaya, umlilo wasendlunkulu awethiwa ngesifuba. Okuhle ukuthi basendlunkulu abakhulumayo, ngicabanga ukuthi kuzokwedlula lapha ngoba besikhanyisela nje bese behlangana bebodwa basendlunkulu bese besitshena okuyikhona khona mfowethu. Into enhle yiba basendlunkulu abakhuluma njengoba besho nje bethi ingxushunxushu bakhona, yiqiniso nathi ngoba singosomlando sikufundile khona, kodwa ke cabanga ukuthi basazophinde behlale bebodwa ukuze noma kukhona izwi eliphumayo liphume ngokuvunyelwana. Njengamanje sisento e-social media egijima kakhulu, engicabanga ukuthi nendlunkulu qobo lwayo phambi kokuthi kube khona itatimende eyikhiphayo kuzobiza ukuthi ihlale phansi yona kube kuphume into eyodwa eqondileyo. Ngicabanga ukuthi njengamanje kufika lapha khona izinto eziqonda khona dadewethu, ayisekho into engasethusa njengamanje. Yebo Mkhatshwa, kanti nje ke ngiyazi ukuthi ukhale kakhulu nangokuhlanekezelwa komlando kaZulu ngomdlalo othi Ilembe odlalwa yisiteshi esiyimele. Ingabe ukuhlanekezelwa komlando kaZulu oyisizwe esikhulu kangaka emhlabeni kungaba namthelela muni esizukulwaneni esizayo, njengoba phela lokhu kungaba into ehlala iminyaka ngeminyaka? Dadewethu, leyo ke ivele ikhalisa inyembezi yokuhlanekezelwa komlando, ngoba ngeke ukwazi ukubhala umlando wakithi ngingekho mina. Bese ngibonga inkulumo yomntwana wasonkweni ingijabulise ngaphakathi, ngoba laba bantu basebenzisa iy'thombe zesilo bese ngathi khona esakusayinayo isilo. Lento ekhulunywa laphana inkimbothi yodwa akube kuthiwa bezile kithi bazosibuza besobachazela nathi okwakwandwana. Ngiyajabula nendlunkulu nje umntwana wasonkweni nje ekhuluma kanje ukuthi masidinga inyathelo zomthetho bazothathela, ngoba bahlanakezela umlando wezizukulwane. Uma ubuka abantu ababuka umabonakude naloya mdlalo le abacabanga ukuthi kuyikhona khona okungesikhona. Bake mina-ke nje sengithole nokuthi ngiyagigiyela lapha ngithuka umlando ngawufundiswa ngugogo. Umlando wakwaNdwandwe ngiyawazi, ngikhulele kwaNdwandwe, ngingakusa kwaDlovunga ngitshela ukuthi umuzi kaNtombazi wawula njengamanje lapho kumkhona kaNtombazi kwakhumuzwa waseMambatheni nomzi wakwaXimba. Ukube beza kithi bazobuza besiyobasiza, ngoba lento lena ibiyosiza izizukulwane ngezizukulwane. Kodwa-ke engakutshela khona ngeke nje bahambe boxoxa umlando kaPrince Charles. Bakwenza lokhu ngoba benikezwe imali laba ababanikezile. Njengamanje bangcolisa umlando wakwaZulu, awuzange ube nje umlando wakwaZulu. Abakwamthetho bayakhala, abakwamhlongo bayakhala, indlunkulu uqobo lwayo, ngoba umntwana u-Afrika ukhulumela isilo. Lento futhi ngesila seneme ngazo kuzoba ngabakwamhlongo bayakhala. Yinto nje lento ongayazi ukuthi ungayithatha uyibhekise bese besitshela ukuthi khona oprofessor laphana, khona ama-historian. Mase sicela ukubona amagama abo labo abakhulumisana nabo, abasinikezi lawo magama. Ngike ngatshela enye intatheli njengoba uchaza ukuthi mina ngiyihistorian yakwaNdwandwe, umlando wakwaNdwandwe ngiyawazi, ngihlala namakhehla kwaNdwandwe. Lento abayenzayo ngiyajabula ukuthi indlunkulu ufike lapha khona nayo ikuhloza ukuthi ayinalo iqiniso lento le. Ukube ngiyazenzela ngabe kwangesiza uyavalwa lo mdlalo dadewethu. Yebo Mkhatshwa, sesiphetha nje kafushane, mhlawumbe ungathi nje qaphu ngokuthi yini ngempela okumele ukuthi yenziwe ke futhi yenziwe ngobani? Laba abantu beyitori asinayo inkinga nabo, kodwa akukhulunywe iqiniso dadewethu. Bekufanele bahlale nathi phansi mase sibachazele ngomlando bese kuvunyelwana ngekuvunyelwana ngakho. Njengamanje nabantu kwaNdwandwe befanele bathathe i-action nabo, nabakwamthetho sihlangane njengoba nje indlunkulu isikhulumile, befanele nathi sihambe siyendlunkulu ukuthi cha asenelisekile, ngoba lento ekhulunywa lapha nje uNtombazi lento abekwa ngayo ayizange ibe khona, isiyona. Asisho uNtombazi, ake ngichazele kudadewethu. uNtombazi wayengethi umphakathi, wayenentelezi yempi, intelezi yempi wayengenayo amathambo, wayengaguli, kwakuyintelezi. Kodwa lapha kubekwa nje okunye ungazi ukuthi imkhovu ihlanganaphi nomlando. Akekho umuntu abasho ukuthi umkhovu dadewethu. Ngicabanga ukuthi njengoba nje indlunkulu isikhulumile, ngiyambonga kakhulu umntwana wasonkweni ukuthi lento ayikhahlela ukuthi into engekho kudukiswa isizwe. Mabeyekwa lapha dadewethu bazokhanda okunye ngendlula mithi, ngoba into oyibona lapha kwakhangela mhla ifake lakhungeni ifake esibayeni, kunamakhamera ebekwe phekwezindlu, bazagcina lapho behlambalaza indlula mithi oqobo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi umntwana sonkweni uphumela obayo ukuthi indlunkulu kaZulu iyacacisa ukuthi lento le asilona iqiniso dadewethu. Sibonge kakhulu ke Mkhatshwa ngesikhathi sakho, sikufisele nosuku oluhle. Kakhulu bafuthi nibe nosuku oluhle nani. Mbukeli ke lowo bekukhaya Ndwandwe ebesixoxa naye mayelana nezindaba ezithinta indlunkulu.